Igama lami nginguSimo. Nginabangani abane. Amagama abo nguZizo, uLele, uSisa noAyanda. Umngane wami uZizo uthanda ibhola. Umngane wami uLele uthanda ukubhukuda. Umngane wami uSisa uthanda umacashelana. Umngane wami uAyanda uthanda ukufunda. Mina-ke ngithanda konke abakuthandayo. Ngidlala ibhola noZizo. Ngibhukuda edamini noLele. Ngidlala umacashelana noSisa. Woza mngani, wena uthandani? Woza, uzodlala ibhola nathi. Woza, uzobhukuda nathi. Woza, uzodlala umacashelana nathi. Woza, uzofunda nathi. Zaman,